Siyabingelela abazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngokungabambezeli siyambonga uJesu ekuseni ngasihlangana sizozwa izwi lakhe once again. Amen. Siyabonga kakhulu isikhathi asisekho kanti inkonzo yethu yini namhlanje. Sizozwa lenkosi ku-Hebrews chapter number 11 verse number 8 siphinda khona faith. Hebrews chapter number 11 verse number 8 verse number 10. By faith Abraham when called to go to a place who later received as inheritance, obeyed and went even though he did not know where he was going. By faith he made his home in the promised land, like a stranger in a foreign country. He lived in tents as did Isaac and Jacob, who is heir with him of the same promise. Don't forget this. 8, Hebrews 11, 8 to 10. Ngokukholwa uAbrahamu walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abeyakuyamukeliswa ibe yifa lakhe. Waphuma engazi lapho eya khona. Ngokukholwa waba ngumfokazi ezweni lesithembiso kwangathi ngelezizwe ehlala ematendeni beno-Isaka noJakobe beyizindlalifa kanye naye zalezo zithembiso. Ngokuba wayebheke umuzi onezisekelo omakhi nomenzi wawo nguNkulunkulu. Ngokuba wayebheke umuzi onezisekelo omakhi nomenzi wawo nguNkulunkulu. This is before he was looking forward to the city, which foundations, whose architect and builder is God. Amen. Without wasting time, Barcelona, I want us to look at this text. Verses is the course the Bible is a Bible. Njenge faith khona bese kuba salvation insindiso kube hope ithemba kodwa mawubuka zonke lezi zinto athi vele isalvation yona plan kaNkulunkulu wafanele siyithole ukuthi umuntu asindiswe. Kodwa what is interesting ukuthi ibigger picture kaNkulunkulu ukuthi sonke sisindiswe. Kodwa uma ufunda iBhayibheli ifaith iningi kunensindiso. The Bible talks more about faith more than salvation. Kodwa when plan kaNkulunkulu isalvation was what we were supposed to get. Uma ufunda lonke iBhayibheli istructure sakhona uyabona inhloso kaNkulunkulu wayengadalela ukuthi aphile ngaphandle kwensindiso. Because noma umuntu ehlala esimini yasengingeni kodwa uNkulunkulu wayesasiphuvela nje ukuthi umuntu ngeke aphile engenayo uNkulunkulu ngaphakathi kuyena. Because umuntu engakwazi ukuphila uNkulunkulu embona every day ntambama. Kodwa lama hours uNkulunkulu engekho umuntu wayehluleka ukuphila into correct. Because the Bible they were getting a visit kaNkulunkulu not occasionally but every cool of the day. Man shona nje sephola ilanga babazi uNkulunkulu seyabuye njengoba babuye emsebenzini. Nababazi babehlala naye bembona every day. But lama hours engekho umuntu wahluleka nje ukuhlala iliso zikaNkulunkulu. Azi ukuthi uNkulunkulu uyafika ntambama. Abahlangananga nenyoka uNkulunkulu na 3 days akhe lokufika. Wayekade kufika ntambama ngakusasa athi inyoka uyadlala lo. Endilale kuyeza futhi ntambama. Kodwa umuntu wahluleka ukuphila ngezimiso zikaNkulunkulu. uNkulunkulu bebonana njalo zonke insuku. The question is, was God careless when he made man? No, God was never. uNkulunkulu is never surprised by his destiny. Lithi iBhayibheli before isekelo somhlaba senzeka. Thina sasesiphethelwe kanye noChrist safuswa kanye naye. Ngabazi uNkulunkulu akazange ashokeke, ingakho engazange agijime. Esezulwini ebona umuntu esona. Bese kuyenza umuntu esethi ngoba mina ukuba mangibona ngizoshiya into engenzayo. Ngesikhathi lokho approach libe likhulu ukuthi idla.
ngazoshiya umsebenzi wami ngithi nangu umuntu ezokubana bathi uNkulunkulu wayihlalela because God wanted to prove a point to a human race ukuthi umuntu akephile ngaphandle kaNkulunkulu. Now from the fall of a human being umuntu wahamba ezezama ukuhlanganisa impilo yakhe noNkulunkulu. Mangabe nje umuntu from that time yonke lento oyibona eTestament elidala lesilwa ngayo masishumayela siyibange bishop sibange izinto nje kwakuyizaba nemizamo yokubuyisela umuntu ohlelweni likaNkulunkulu. Kwenziwa imihlatshelo nje kuzanywa ukubuyisela umuntu kuNkulunkulu. Kwenziwa imithetho kaMose ukuthi philani kanje ngoba kuzanywa ukwenza njani ukubuyisela umuntu kuNkulunkulu. Kwathi ukuthi sekonakele umuntu usephahlazekile waphuma esandleni sikaNkulunkulu. Now uJesu mayesefika yena usezo restore umuntu umyise ecebeni likaNkulunkulu. Uthi la ngiyakhona mangibuya khona usesiphambanweni sekhuluma nathi ke manje uthi mangibuya la ngibuya khona nobe ningasamboni ntamba kaNkulunkulu kodwa ngobe sengihlala kini nani bese nihlala kuphi kini. Yingakho sithi sigcinwe esandleni. Ngabanye amazwi asibanjwanga ukuthi i-conduct yethu i-right but isibanjwa ukuthi ukhona ngaphakathi kuyena. Usathane bethu uyafika uyasiqeda thole hleli kanye naye. Yingakho kube ikhosana mawunganayo le revelation engisho manje uzohlala uNkulunkulu kodwa uzofika phela uNkulunkulu ukhona nje wena. Imada khona uNkulunkulu osazofika. Imada khona uNkulunkulu ohlantelela bese yafika. Imada khona uNkulunkulu ofanele abuye no uNkulunkulu akasahambi. Iplan kaNkulunkulu yokufika ntambama angikathi yafela kodwa umuntu yamshula. So manje usehlala kithi nathi sendlala sihlale kuwe. Yingakho lethi sihleli kanye nawe we are seated with Christ. Manje uthi ungasesandleni sikaNkulunkulu libala nathi siphakathi la. uJesu uthi mangabe ukukholwa kwakho ungenani isebenzi ufile. Wayengakhulumi ngama-works. Kodwa ekhuluma ngokuthi lento oyikholwayo mangayibona ishintsha impilo yakho. Usho ukuthi uphethe into efile. Uma wena nje usukhonze 20 years into onayo umsindo kuphela. Kodwa ubone umehluko empilweni yakho. Ubokwazi ukuthi into oyiphethe njani ifile. When you have faith lesikhuluma ngawo awumuvwa izinto oyithola ocingweni bese uyaqhuma ngoba usuthole ini mawune faith uthola umyalezo ufanele ukudinga phansi kodwa kube wena bakuficumile uthi hayi asiphansi lethi sisa phansi kodwa sinjani asiphansi. When you have faith uyangisho ukuglorify into engenasidingo. Because in that time you go to glorify the last thing. We go over vele you are an emotional person. When you are a person of faith and you are going through a challenge, wait until you see the final plan of the Lord. Ungahle ujahe uphathwa ikhanda. Ubuze ukuthi usekwenzeka kanjene nje yini ofuna ngiyibone kuphela. Before you tell abantu ukuthi asazi ukuthi singenelo yini nangu sikhonjwa ngephamba qala urelax uthi Nkosi angizosho lutho ngalento until I see the bigger picture. When iningi nje ufakazi kusalahlekile linda uzuthi Nkosi yini lena ofuna ukubona ukudunyiswa ngayo. Ngama ngamazwi ma umuntu wefaith awubabaze ukuhlulile kodwa ubabaze ukunqobile. Awubabazi lokubona ngathi kuyasabisa kodwa lithi iBhayibheli lasifunda khona lithi uAbraham akakhishwanga into eyiningi ukuze ezwe uNkulunkulu wadinga ifaith. Uthi it was by faith ukuthi walandela ivoice yomuntu angamazi. Wamkhiphalela la khishwa khona uAbraham wakhishwa kubo benoNkulunkulu. Kubo kaAbraham baba kaAbraham wayengumprofeti wayengumpriest igama lakhe lithi uNimrod. Ayizakhelene ukuthi uyena umshisela impela. uAbraham kwakuyikhaya engamkhona uNkulunkulu. Umuzi wakubo usara nje uNkulunkulu owelanga owenyanga nayo yonke into mabelele babelana ubuthongo bazi ukuthi bagade uNkulunkulu wana. Kodwa kwathi ukuthi akakahlangani
noNkulunkulu sazana noNkulunkulu wanaBamajuba. Lithi iBhayibheli elele ngelinye ilanga wasafika uNkulunkulu wangaphela. Wathi Abraham wezwa ukuthi akusibona uNkulunkulu wanoNimrodi laba kodwa omunye uNkulunkulu. Ngiyawuzwa umyalezo wona kodwa hayi ivoice akusiyona uNkulunkulu balayikhaya. Wayesethi ngilandele. Kwathi ukuthi ubona ukukhona uAbraham wathi hayi makusho wena ngiyakulandela. Washiya uNkulunkulu wana washiya ikhaya walandela nothing can fascinate. Lithi iBhayibheli he was looking for not to umuzi owakhiwe uthi kodwa waja umuzi osisekelo sawo asakhiwanga abantu sakhiwa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi wathi I will follow you as long as you say I follow. Problem yabazalwane uthi when you lead me I will go. Ukusho ngoJanuary. When you lead me I will go. NgoFebruary ayishintshe message. Hayi ngeke phela kade kuthiwa great harvest. Kodwa ngibonile we live by faith. Faith requires ukuthi uphile ngayo 24/7. Ifaith ayifuni ungene ubuye uphume kuyona. Ekuseni we live by faith. Emini uzokhala ukuthi ayikodwa le nto mama Buthelezi nama ngisayiboni kahle. Ngomsombuluko ubuye futhi ithi by faith. uNkulunkulu akaphilizwa yona kodwa uphilizwa abantu abathi noma indlela yekufeni kodwa bathi nje by faith we live. Ifaith iyabona umsindo. Lo subanga la ngaphambili. Ifaith sometimes yadinga ukuthi uyivalele umlomo wakho. Uthi mina noNkulunkulu sivumelene lento ngeke siyenzeke. Balike ukuthi uzokhuluma uyivalele umlomo wakho. Uthi wesifazane ufeke ingane bambuza ukuthi hamba kanjani. Kanti babuza umuntu ogcwele ifaith wathi uhamba kahle konke ayikho inkinga. Kanjani mama ukuthi hamba kahle ingane ifile no hamba kahle konke mina angihlangana nengane ifile ngihlangana nengane ephilayo. Umuntu wefaith uyayeka nokwazi into ezifile kodwa wazi into enjani ephilayo. One of the signs ukuthi you are faithless ukuhlala njalo ukhuluma ngezinto ezihlwile. Esibili ukuhlala ukhuluma ngezinto ezokuhlula. Esithathu upredict ukuthi ngathi ngekulungi. Esine ukuhlala uyifundisa ukuthi izinto ezifile ilungiswa kanjani. Hey. Esine ukuthi uhlale uyifundisa ukuthi ukhopha kanjani ngento ezifile. Step 1 sokuveza ukuthi unamandla ekukholwa ungabazi ukuye ukufunda into ezifile zenziwa kanjani. Take imoto manje yintsha sharp from the boss. Kodwa already sukukhisha ukuthi ihlupha ngani le moto. Manje ufika manje uyofunda ukuthi bathi le moto ihlupha ngama-CV John. Manje ufika we are prophesying ukuthi wena le moto nje in a short space of time uyokuphila ngama-CV John uprophethe inkinga phezulu kwempilo yakho. Bathi uthatha amafoni abantu ubheke bafunda ukuthi ubugebengu obutrendayo ubugebengu angifundi ukufunda impilo yami nje ayihlangani nobugebengu bangihlangana nabo uzohlangana nabo kodwa kusala wengifa. You see the problem ilapha selwane umeke wangena ungabaza ihambile imali yakho. Meke wangena ungabaza ufake application ulinde udeclare uzofika kusasa. Meke wangena ungabaza uku-interview wathi kodwa mangase uvalelise lo msebenzi ufuna umuntu. Because uNkulunkulu akasebenzi ngento engabazayo. It took God a second when Peter decided to move his eyes from Jesus wasebuka amagagasi waphuma uNkulunkulu ngesikhathi uPeter ebheka uJesu wathi ngizowaqinisa amanzi kodwa ngesikhathi ebuka amagagasi wathi uJesu sengiyaphuma lapho waphoseka. Ingozi ngokuba faithless ama-result awathola after 6 years wathola instantly. If you live a faithless life, if only from here to bottom ngesikhathi uyayithatha kanti ifile awuyi ngomqondo ukuthi awusangiphinda futhi lesi screen. Uya ngomqondo ukuthi ngiyothatha ifoni ewini iqhubeke nayo. Namhlanje ngishumayeza ngento ezenibambile. Fika ifoni awusazi noma i-iPhone noma i-omoto ngoba akusabonakali ngoba yonke into ikhafu nje engabonakali inekhafa ngathi ineyinsimbi bishop. Ngoba kulindele ukuthi mayiwe push. Have faith. Have faith. Ifoni yakho awazi noma isejeleni ikhafu ekapha nakapha usele ngoba encane ukukhuluma
i-right club i-right house kodwa uyayibona na ukuthi sekubayifake insimbi ngoba awazi noma ifone kuye kuliwe ngayo ngoba ifone ngathi yamasosha uzobuza yini igama lefoni yakho akazi na yini igama ngoba naye akasazi because umqondo ukutshela ukuthi nje mewayithinta phishilile. Have faith. Have faith. Ukuthi azowa kodwa mfophi basabani akuyikusisi mawukuthi uphila ngayo lento akulona uhlelo kaNkulunkulu ukuthi wemswazi namba ePakistan eshithi green zefoni ngoba impilo yakho nje ihlangene nokuthi ngeke usuyazi nje futhi masufika uvela sethi you back uthele ya masuvaleza ukuthi usisule ukuthi nje seyabeka ePakistan usuwazi ngisho uhlobo ukuthi awele siphi lesi esifike ngokoseni blue abehlaza lesi singe abesiphe but you ask for a phone from God. The Bible says isibusiso sikaNkulunkulu siyacelisa asilezeke ingazalwe usizi. You can't have a phone that's giving you a headache. Abaphotoni alayithekwini asiyo wena ngoba mewangena kuyona angazi ukhathalekile into mewangena kuyona phu isonto khona nje unesonto elilodwa likumisile elaka right phu have faith. The Bible says sodla okubulalayo poisonous things lithi kodwa ngeke size sife ngamanye amazwi bosifaka into efana ngabe iyakubulala uma uyidlile kodwa malifika kuthini ifike igcona ukukholwa ngaphakathi ithi upoison awazi ukusebenza kumuntu onokholwa. Faith akuwona amazwi amaningi athi faith is the mentality. Phuma la ume kancane ngokungabazi. If somebody didn't know God, trusted God, wahamba. Mawufunda uHebrews 11, ukutshela ukuthi usali ingane wayithola ngenxa yefaith. Uyakutshela ukuthi ngesikhathi engakabi nefaith ingane ayitholanga. But kodwa ngesikhathi eqale ba nefaith yasiyenzeka. Ngama amazi faith iwona petrol. Yes. Amen. Esikwazi ukuphila ngayo. Amen. Asifane ngokuthi ke bese siyedlule senkosi. Asifane ngokuthi ke salvation does not replace faith. Never replace faith with salvation. Salvation and faith are two different things. There is no salvation without faith. Yes. If you have no faith, you can't inherit and get salvation. But what makes you get salvation is the faith that you get. Ukuthi mengayithola lento ngiyasindiswa. Bese kuba usindiswa. I-salvation ayisho ukuthi uyakholwa. You can have salvation yokuthi ngeke usalahle. Kodwa ustruggle impilo yakho yonke emhlabeni. Kodwa still uye esihogweni. But if faith petrol right daily esiphila ngawo. Mavuka ekuseni ukuthi I live by faith. Uye embedeni I sleep and I will wake up by faith. Ngoba lithi iBhayibheli the just shall live by faith. Ubani just abathengwe ngegazi lembhalo abalungileyo manje the just lisho thini. Ngama ngamazwi thando imisebenzi asiyithola ngokuthi siphendula kahle interview. Kodwa siyithola ngefaith esambala. Ngeke ifaith ikusebenzele. Ukuzoyibiza kuphela masusenkingeni. Fanele kuyibize noma inkingi ingekho. Uthi no by faith ngiyaqhubeka ngiyaphambili. Amen. Ifaith ayifuna umuntu ohlala ngabazi. Faith cannot be understood by somebody who failed. That is why sometimes it doesn't call as if I were very low because most of the time because this is a faith genuinely bazalwane umuntu bekutshela ngefaith ngathi uthi indlela kanjani iyahlala kancane khona izinto ongayishela lo muntu ngoba siya understandana ukuthi mangikhuluma kodwa konke efanele vele uyithulele nje you tell somebody ukuthi uzoba nemoto kina ngeke umuntu okwaba nemoto akukho ngisho driveway ehamba imoto it's crazy asibe honest it's crazy ukuthi uzothola umsebenzi ubhalile ukuthi umsebenzi ayikho it's crazy. So
uma ukhuluma nomuntu ubona ukuthi lento ye-faith yayingabazi ungaphinde umxoxele uvale umlomo wakho uqhubeke ngempilo yakho kodwa uthi mina okusalayo ungavumi ubabaleka labo abakhonvinsayo ukuthi no you must accept the status quo. We don't accept the status quo. We reject it by faith. Umuntu uzokutshela ukuthi bancane abantu besilisa kulabo besifazane, chances of you getting married uthi shut up mina ngizoshada. Ekeleni ngishakuchazela ukuthi nanzo shaka mina by faith. The just shall live by faith and faith alone. uNkulunkulu anibusise sivela amehlo baba siyabonga sinika udumo. We shall live by faith. We will wake up and think faith. We will open our mouths and we will speak faith. We will walk by faith. I will call.